bafethu lo mkhulu futhi nangefona la. Ngazi-ke isithombe ukuthi senza njani manje. Uthi ngibuyele kuyena. Nami uyafona futhi. Mkhulu. Ya baba. Yebo. Ya ngithi manje sengiqale ukwenza umsebenzi ngisesigosheni kwabantu badala njengamanje uyangeza thinkeni. Oh ngiyakuzwa mkhulu. Ya so abantu badala nje manje lento bafuna ngayo uthatha unyawo wakho unyathele lapha esikhwameni ushute lesithombe usende ngala. Ngithatha unyawo nginyathele esikhwameni mkhulu. Unyathele lapha esikhwameni ufake khona amakhanjela imali. Ushute lesithombe usende ngala manje nekushesha ufuna ukugethela umsebenzi. Nginyathele kanjani angisa-understand-ke ke manje sengikhiphile phela zonke lezi zinto mina. Ngiyakubona-ke baba ngiyakuzwa konke lokho. Sisebenzeni ngoba imali engiyithathayo kuwena. Lento osokwenza ngayo uthathe unyawo wakho unyathele lapha esikhwameni ushute leso sithombe usende ngala. Angithi sengiyasebenza manje umsebenzi bowufuna. Oh nginyathele manje. Ya unyathele lapho esikhwameni phakathi ushute isithombe. Leso sithombe usende ngala manje ngokushesha. Mana wemkhulu. Right? Hello mkhulu. Yeah. Angisa-understand-ke manje uma usuthi anginyathele esikhwameni ngifake unyawo. Ngobani manje? Unyawo wakho. Yabona uyazi kunyathele esikhwameni Angikwazi angaze ngisinyathele isikhwama mina. Sorry. Unganyathela isikhwama esinemali uma uphila kahle ekhanda. Kanjani? Azophuka amakhandlela. Amaqanda azofa futhi. Angithi siyasebenza manje. Sebenza kanjani amaqanda mase siwabulala? Yona lento ngikutshela ukuthi uthatha unyawo unyathele lapha esikhwameni ushude ngiyasidinga lesithombe. Isithombe esinonyawo lwami. Udakiwe wena uyiskam wena. Hawu. Ungazonya wena sihlamba. Uyiskam wena ufuna ukungishaya ngesalamuzi udakiwe msipha wenje. Uyazi? Uyazwa yini? Dakiwe ukhohlisa abangazi doti. Hawu. Uthi ngimphinde. Hawu sefuna ukungishaya ngesalamuzi manje. Shuthi uyayenza lento ayisebenzi. Udakiwe. Hawu. Hello. Udakiwe wena uyiskam wena uskam abantu. Manje ngifuna ukungithuka kuba ngathi kunemali engayithatha kuwena. Udakiwe ngisho ngathiwa uyithatha ngemali ngiyazi ukuthi yini lo obufuna uke. Mina nawe ubani udakiwe. Udakiwe. Usungisabesi. Oh. Iyaphela ke bafethu ivideo la. Ade ufuna ukusishaya ngesalamuzi. Ngicela niqhubeke bafethu ningifollowe khona ngizoza nabanye. Hayi, danko ngiyayivala lela.